A youth academic showcase and readiness initiative was held in Proteas South earlier today to expand access to higher education, as well as prepare young people for the world of work. Hosted by traditional leaders in partnership with education stakeholders, the event brought together universities, TVET colleges, and skills providers to engage learners and unemployed youth. Organizers say that the focus on academic pathways and life skills aim to close the gap between schooling, further education, and sustainable employment. Sakhuthazwe intsha esiqedile umatikuletsheni ukuba ibheke amathuba ukuba matasa bengahlali emakhaya belinde amanyuvesi. Lokhu kushiwo inhlangano yamakhosi Contralesa eGoli njengoba ihlanganisa abaqedile nabafunda umatikuletsheni kulonyaka ukubandlalela ngamathuba ahlukene. Ukubona isimo esikuso kunabantwana abaningi baphasile kahle kakhulu manje inkinga abayitholi ikhala mebengayitholi ikhaya abantwana bagcina bese bethi abahlala ekhaya manje sithi cha abangahlala ekhaya abantwana abafune ezinye inhlelo zokuthi baqhube isikhathi ngoba uma behlala ekhaya abantwana bagcina sebengene kuyidakamizwa abanye bagcina bethengisa imizimba abanye bathole nabantwana bebengabahleleli ukuthi bangabathola manje sithi kuba abantwana akekho umuntu ozobenzela abasukume bona bayithathe ama-college akhona ama-learnership akhona la bazokuthola khona nama-experiences nangempilo kunokuthi bahlale phansi. Esikucelayo ukuthi abantu bethu abasha whatever opportunities abawatholayo bawabambe bawagrephe with both hands bangajikeli emuva bangazibukeli phansi ama-skills bangawabukeli phansi nokuya ema-college bangabukeli phansi ama-college ana-lot of practical uyawuthola umsebenzi nomuntu oye-university naye uyawuthola umsebenzi ukuthi abangene ema-college bafunde benze nemisebenzi emincane le eqhamukayo babheke nama-learnership akhona ba-apply bafake ukuze babe nekusasa. Kusenjalo abebefunda umatikuletsheni ngonyaka owedlule bazwakalisa ukuthokoza ngethuba njengoba besokola ngezikhala. Le event yasiza because they help us understand, we know where to start, now we know what to do, and it's created many opportunities. Le event isiza ngokuthi sibuyise i-confidence ukuthi isikhathi sasekhona, we can still apply. If we don't apply now, maybe we can find something to do like marketing for jobs and stuff like that. Lo mcimbi wanamhlanje uhlanganisa amakolishi kanye nezinkampani ezivulela amathuba okufundela amakhono kwintsha ukuzama ukufukula izimpilo zabo. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseProtea South.